Ngithatha leli thuba ukunibingelela kusuku la ngesonto. Ngithi nginibingelele nje eindaweni zonke lapho enibukela nikhona. Nibingelelwa ugogo Madlala namhlanje. Ngithi nje ake ngize nodaba olubaluleke kakhulu, udaba lengane. Njengoba nazi ukuthi emhlabeni isikhathi esiphila kuso sinezinkinga eziningi esihlangabezana nazo nasey'nganeni zethu. Ngithi namhlanje nje ake ngithathe leli thuba ke ngizoxwayisa abazali ukuthi njengoba isikhathi sonyaka simi kanjena, ney'ngane zisemalungiselelweni wokuthi ziyabhala nasey'koleni. Ngicabanga ukuthi lokhu kuzosiza kunawona wonke umuntu mhlampe nobe ecabanga acabange akuphinde kuphela endleleni, nomunye noma obengacabangi leyo nto bengamfikeli nje futhi nasemqondweni wakhe. Njengoba iy'ngane zikulesi sikhathi sonyaka, ingane zilungiselela ama-exam, ama-finali, kuba ney'nkinga ey'ningi ezibhekana nazo iy'ngane. Ugcine uthola ukuthi ingane kuyabhalwa, ingane igcine iyaphazamiseka, iyagula, ingane igcine ingakhoni ukubhala, iyolala esibhedlela, inkizi yawo ezinye, amakhanda, zikhishwa izisu, ziyaphalaza. Ngalokho wena uwumzali uzitshela ukuthi hayi kushuthi inyongo ngoba naku sekungena ihlobo, kanti akusikhona lokho, ukuthi nje kuphela thina izinto sesizithathe kancane kwesinye isikhathi, kanti into yenzeka nje kunesimo esenza ukuthi kwenzeke leyo nto, hayi ukuthi yenzeka nje ngoba nakho ukuthi hayi kuyinyongo. Ezinye izinto zithi mezenzeka ebese ziba nesithe ngoba kwenzela ukuthi phela ayize inqobeke, kwenzeke lento leyo umuntu ayenenhloso yokuthi makwenzeke yona, igcine kuba ukuthi ingane iyaphazamiseka, isiyafeyila, ngalokho isiyophinda ngonyaka olandelayo esikoleni iphinda lona lelo klasi kade ivele ilifunda, ngenxa yokuthi kusithekile kwangavela ukuthi kahle kahle imbangela yalento ukuthi yenziwa yini. Njengoba izikhathi zonyaka zimi kanjena kuzobhalwa, iy'ngane zihlangabezana ney'nkinga eziningi, ezinye zithunyelelwa ngey'lwane ezizoyisitha, umona komakhelwane ukuthi ingane siyisebangeni elithile, isingane yakho isiyaqeda, isizoya ematheshali, iyoqhubeka iyofunda, umuntu anamathisele ngengane yakho ngesilwane ukuthi masiyisithe igule ukuze ingabhali phela. Ungabhali kwayo angithi kwenza ukuthi phela nayo mayingaphumeleli. Bese-ke mina-ke nguMakhosi uMadlala ngizogcizelela ekuthenini noma ngizoxwayisa ekuthenini njengoba kuzobhala ey'koleni, abantu iy'ngane mabazitholele iy'ncweba, ingane uyifake incweba ozoyifaka okhalweni, ukuze ingane ithi mangabe ihamba esikoleni ivikeleke, ingane ivikeleke nemimoya emibi, ingahesheki ingane, ukuze ikwazi ukuthi ifocus ezifundweni zayo, ibhale kahle, ikhona ukuphumelela, umqondo wayo usebenza ngendlela, ungaphazamiswa imimoya engcolile yasemkhathini nemimoya eyokwenziwa izinto zabantu. Athi umuntu methumela into afika ingane ilula, ingane iyagadleka, emva kwalokho ingane ayisakhona ukubhala kahle, ingane ayisaphumeleli. Ngalokho ezinye iy'ngane zigcine ziphatheka kambi, igcine ziduba isikole, ingakuthandi ngenxa yokuthi iyacindezeleka nasesikoleni akuhambi kahle, ngoba lokhu akusikona ukuthi kufanele uze uyitholele ngoba nakho sekufanele ukuthi kubhalwe. Kahle kahle mengabe ingane ifunda futhi ngabe nje kukhona into eyivikele ukuthi noma thiwa kwenzakalane kuyimoya ingakhona ukusondela kuyona, igcine ingane ifunda ngendlela, ingahesheki izinto zabantu. Ngangokuthi ngisho nawe umdala uyavikeleka ngoba ngisho nasemeqweni ekhona egcekeni lakho, mhlawumbe uyaphuma ekuseni, umuntu kade ezokuthelela umeqo la ukuthi nje make nje wabambelela la, ubambelela ushawa istroke, uyabambelela umlenze, kunento ezokugodlezela izokugedleza iqolo, awusakwazi ukuthini, utholile umeqo egcekeni. Le ntambo isize ekuthenini noma thiwa isiphi isimo, noma umdala noma umncane, iyakuvikela, iyoze kuvikele ngisho nasemsebenzini ngoba uthola ukuthi niyasebenza nabantu bafuna izikhundla.
njengoba befuna izikhundla abantu benza izinto ezimdaka zokungcola, wena wenzile lutho, uyafika wena uyazihambela njena, awunake lutho, awazelele lutho, utshela ukuthi konke kuhamba kahle, umuntu usenzile into yakhe. Kanti uma ngabe uhlala unento ekugadile ephila kuwena emzimbeni ohamba nayo, noma kuthi uyayenza into ayenzeki leyo nto yakhe afuna ukuthi yenzeke, ngoba phela wena ubiyelekile. Kubalulekile ukuthi sizibiyele ukuze uhlale siphephile. Asisihle isikhathi esiphila kusona, afanele uthembe lutho, fanele nje uhlale uzibhekile ngaso sonke isikhathi. Bengithi nje ngithathe leli thuba ngidlulise lo myalezo, ngixwayise oma bengane, ngixwayise omama obaba emakhaya ukuthi hayibo asisukumeni siqineni sibhekeni nazi izimo ezithatheka kancane kanti egcineni ziyasilimaza. Ngiyabonga kakhulu ukuthola leli thuba nikhuluma noMakhosi Madlala. Ngisendaweni yaseThekwini, inamba yami iyona le la ngezansi, ngiyatholakala ku WhatsApp, ngiyafoneleka futhi kuyona, ngikhona futhi na ku Facebook. Ungawuthumela nje umyalezo, uthumela umqhafazo, ubone ukuthi usizakala kanjani. Uyakhona futhi ukuza nasendumbeni, nakhona futhi uyasizakala. Ngiyabonga kakhulu.